Nibingeleleke babukele emakhaya, nibingelela ngaphansi kohlelo lethu umgwazelo. Babukele emakhaya, nibingelela yona-ke ingwenya edla ezinye iy'ngwenya. Babukele emakhaya, namhlanje-ke sila eMayville. Size la ngodaba usisi uthi khona inkinga anayo mayelana ne-remove yengane yesikole. Kodwa-ke babukele nani niyazi, angile ngamaningi. Ake sizweleni kusisi, sisi njani? Ngiyaphila bhuti. Yebo. Igama lami nginguBuyisile Ngwakabiyela, ngidabuka Empangeni. Khululeka sisi, yehlisa nje, khululeka. Yebo. Khulume nje kahle, ukhululeka. Yebo. Nginenkinga yengane esuka emakhaya izofuna isikole ngakumina. Sahamba saya esikoleni saboke, masicela i-remove sathola ukuthi i-clerk lathi ngeke likwazi ukusinika i-remove ngenxa yokuthi uthisha omkhulu akekho, uyena osayina ama-remove. Sathola uMiss owakwazi ukuthi asisize sicelele kwi-clerk ukuthi ucela ukuthi lisinikeze i-remove ngoba siyakuda, ngeke sikwazi ukubuye sibuyele i-remove kuphela sisuke eThekwini sibuyela back ukuya emakhaya. I-clerk still lakhombisa ukwedelela. Uma siyathola ukuthi i-clerk vele linakho ukubadelela abantu lapha esikoleni, alibahloniphi nje. Uma bechaza ngalo ngendlela nami engibone ngalo lenza ngakhona, ngitholile ukuthi akumina ngedwa ohlukumezekile kule nkinga. So ngicele abakamgwazela ukuthi bangisize bakwazi ukuthi bamfonele noma bamthole bese kufanele basi-emailele izolo. Akakwazi ukusi-emailela, uyadelela, ukhuluma ukuthi nje yena ngeke aze ali-email akufike wabhalisa ingane. Ngiyamtshela ukuthi umuntu wabhalisa ingane unenkinga, uyagula. Uthi okwamanje yena akanankinga-ke kobuya i-death certificate eshoyo ukuthi uyagula lowo muntu, uma eshonile bazoletha i-death certificate. Sicela usizo-ke lokuthi sikwazi ukuthi sixhumane noMiss akwazi ukusinikeza i-remove lengane. Okay sisi, ngize ngibuze ukuthi nize ingane ni-remove kusuke lapha. Ingane ihlala decide ukuthi nithathe ingane ihlala nogogo ekhaya bobabili. So ugogo akekho right, usesibhedlela, so sicela ukuthi siyithathe ngoba ihlezi kamakhelwane. Okay. Ukuze ikwazi ukuthi iphephe ngoba mina ngu-anti wayo ingane, uma wayo uhlala kaMashu, ubaba wayo sewashona. Okay, ususabela ingane ukuthi Sengisabela impilo yengane ngoba ingalapha ziningi izinto ezingenzeka enganeni ngoba kusaphephile manje. Eyomfana noma intombazane ina-9 years. Okay. So wena usabela i-safety yayo. Sabela i-safety yayo ingane ukuthi ibe ngala. ngala. Ikamakhelwane. Futhi ngoba ikamakhelwane. You never know ukuthi kungenzakalani ngoba yingane yentombazane. Omakhelwane abanankinga kodwa ngenxa yokuthi ingane yentombazane sifuna ukuthi ibe ngakuthini ihlale i-safe. Ukuthi sikhona omama bazamile ukuhlangana banikele khona esikoleni. Bakhona basayile njengamanje abayofuna i-remove kulona. Njengamanje bayafona manje angazi noma bafona ngoba bayitholi noma bafona ngoba kwenzakalani. Ngisasaba ukuthi ngibambe i-call. Usesukile omunye la esuka kaMashu, omunye usekafikile ngale ulindile ukuthi behambisane bonke besikoleni. Indawo ikuphi? IseSabokwe eBuchanan kweSakabiyela. Okay. Lo thisha loyo kuthiwa ukuhlaza. Uyi-clerk, i-clerk athiwa lihlaza nje liyahlukumeza endaweni. Abantu abaningi bayakhala ngalo. Ufakazi ngibutholile, nanoma singafona manje sifonela abanye abasemaceleni bazokutshela ngalo ngoba nje liyasatshwa. Uthisha omkhulu yena ongathi ulazi kangcono umngani wakhe. Imake lo wesifazane noma lo. Uthisha omkhulu ngowesilisa lona lingolesifazane. Mhlambe hayi ukuthi udeleliswa ukuthi bake ukaphe uthisha omkhulu ilokhu nje nakasisimesi. Angeke ngize ngisho njalo ngoba nginalwazi mina ngila. Sengisho ukuthi kodwa uma kunobulilo kanjalo akukho vele into esingayiwina ngoba nje uyadelela. Okukhombisa ukudelela kwakhe ukuthi vele uyazethemba ukuthi ngeke beze bemenze lutho. Okay. Uyadelela indlela akakhuluma ngayo, i-attitude akanayo. Uku-email ayikho into enga-email. Ngitholile nalama email kasho ukuthi hayi bayakwazi uku-email uyikhiphe lana noma ikephi kuya-email ayikho into enga-email kodwa yena uthi aka-email. Okay, angeke akwazi ukwenza lokho. Isikole lesi kumele kuye khona usisi lo wentombazane isiphi? Isikole la akumele aye khona primary school. Sikhona khona la eduzane. Asikho far kodwa siye sakhuluma nothisha bakhona bangasinika inkinga basi-understanda futhi bamthatha kahle. Bathi bangihambe ngiyothenga i-uniform, ngathenga i-uniform. Bakhala ngokuthi-ke bacela ukuthi afike kodwa i-remove bayalidinga cause ngeke bemthathe kubene esabhilonga ngale. I-remove yona emchazayo ukuthi usesukile ngalapho. Ngeke kwazi ma ukuthi asuke uthisha omkhulu lo wangapha afonele
Thishomkhulu wangane. Inkinga usisi akafunanga nokungikhulumisa nomisi wanqaba phambi kwakhe. Akafunanga futhi nokuthola inamba thishomkhulu ukuthi ayikho nje into asangayikhuluma nami. Okay. Sicela usiphe amanamba khona esikoleni. Noma amanamba imaphi amanamba ozosipha wona sizama ukumfonela njengamanje? Inamba enginayo iyona inamba yasesikoleni enginayo. Akekho omunye umuntu enginenamba yakhe ngoba abekho abanye engibajwayele esikoleni. Okay. Umuntu nje enginayo inamba ekuyi-report kuphela. Ithi 081. Ngicela ke Eyasesikoleni fonela kuyona esikoleni. Yebo, sawubona. Hello. Yebo, njani? Siyazini. Hayi sikhona. Ukhuluma neNgwenya ke kumgwazelo. Kwisibani meet. Yebo. Yebo wema kuthiwa lapho khona ingane ebicelelwe remove yangalithola. Athi uthishomkhulu akekho. Baningi baba bacela ama-remove angazi izizathu salonga ayitholanga futhi kube yini. Ubani? Alwande Luthuli. Alwande Luthuli. Baningi baba abantwana angikwazi ukurecall ukuthi bani oyithathile noma ayithathanga. Okay. Babe kahle besicela usizo lapho ukuthi nisisize nikwazi ukusitholela i-remove yomntwana. Ngoba umntwana behlala nogogo. I-email kodwa siyithola. Asimele Manje behlala nogogo wala eBuchanan. Yebo ugogo manje usebanje ukugula waphoqeleka ukuthi umntwana asale yedwa. Njengoba ugogo esaye eklinikhi. So manje sebecela ukuthi umntwana abuye eze ngapha azofundela ngapha eThekwini. Yebo. Yebo. Mhlambe uma beningasiza mhlambe nikwazi noma ukusi-emailela yona i-remove yomntwana noma ke makuwukuthi kanjani singafika thina sizoyilanda. Kungaba kunini ukuthi ikuphi okulula. Kuba yi-option yakho njalo ukuthi wena ufisa kwenzeke njani. Singasakwazi ukuthi sithathe isinqumo. Okay. Uma uthathele ingane transfer sidinga isitifiketi sengane, i-ID yomzali owabhalisa ingane ngala. Okay. unqabile nje usisi before. Oh, nakho kuthiwa kuthiwa khona usisi onqabile before the time. Onqabile. Yebo. Wathi uthishomkhulu akekho ngeke akwazi usinika. So uthe uthishomkhulu akekho ngeke akwazi ukubanika i-remove. Oh, yena umzali asikazi ayikho into enjengaleyo. Okay. Naye lokhu ukuthi lo sisi ngeke ngibuyela kuyena izona ifoni yakhe ngilocation number. Angiyazi ukuthi le information ayisho ithathayo. Okay. Wena oyaziyo yipi? Asinalo nje ilungelo lokunqabela umzali othatha ingane yakhe. Ngaboshwa. Okay. Bengicela ke ma ungi-assiste ke mina ke kusho ukuthi from now on usuzoxhumana nami ukuthi ngicela ukuthi ungitholele i-remove noma ungasifakela yona kwi-email. Asinankinga noku-emailela ngicela ama-details engane. Okay. Certificate yayo, i-ID number yokuthi i-ID certificate ngoba ukude sesingamenzela i-copy ngingasendela isishani ngoba ukude. Okay. But i-policy yethu esisebenza ngayo ithi umzali uma ethatha ingane ufika ne-original ID, ne-original birth certificate yomntwana bese simkhiphele i-transfer. Okay. Baye nomfazi. Okay. So ngoba-ke kule case ngoba ukude usisi benimchazelile before ukuthi nje ngibone ukuthi umoya wakho phezulu angazi ukuthi ukukhushulwe yini. Oh, ukhona usisi lo njengoba sikhuluma. Uma umuntu ekude Hayi akwazi ukukhuluma naye. ukuthi senzela i-affidavit la kakhona asho ukuthi mina sibani bani wabhalisa ingane. Alright. Cela ningicele transfer yini noma asuke emthumela leso sathi uma kuwukuthi umuntu. Okay. Uma kuwukuthi ufuna simtemelela asho simcela ngithumelele. Thina ngala kufanele sisale naleyo affidavit lo muntu akafikanga kodwa usithumelele i-email kanje bese sirelease umntwana sinama-cases amaningi abantwana abathatha ama-transfer. Okay ma. Sinama-case ngala uma umntwana ethathe transfer Okay. ingathathwa ngumzali.
Okay ma bengicela ukuthi-ke noma sizame ukuthi sixhumanise uthisha omkhulu wakulesi sikole umntwana azongena kusona nalesi sikole umntwana aphuma kusona. Ucela input. Ngithi ngicela ukuzama ukuthi xhunyanise uthisha omkhulu wala kulesi sikole umntwana azongena kusona nalo thisha omkhulu walapho ngapho ngakunini. Ayikho inkinga. Okay. Na futhi khona omama beza ngapho. Mhlambe mangenzeka mhlambe nabo mhlambe ningabanika noma icopy yayo i-remove. Ngoba omama nje mhlambe abawu 2 or 3. Usekuvalile noma? Akakuvalile uthule njengamanje wena ukhuluma kahle. Usekuvalile. Wena ukhuluma kahle ngala kumina akavumanga akafunanga futhi weyisa. So ngoba icase yakhe lize lashona ilanga kufonwa uzehlisile manje usethi uyakwazi nanoku-email. Senani bakhona sebeyilanda njengamanje. Ngiyazibongela nje kakhulu. Ngoba kuwena nje ngoba usufikile umehluko bosukhona bengizokwazi ukuthi ngiyithole bangi-emailele since sekhuluma nawe. Since kusayimina bekangayingeni ekhuluma ukudelela kwakhe. Singawazi ukufonela umisi wengane. Okuyena bese emphikela ngoba sevele wabaleka-ke manje. Okay, wena mawuthe bakhona omama bayile khona. Bakhona bayolanda. Sebefikile osukile la. Usuke kaMashi wazofuna isitifiketi ne-photocopy konke ukuthi ahambe futhi aye khona. Uphindele isibili futhi. Uyakhona kuyena imbokodo yoma ehlangene. Abayakhona bayofuna. Abathi bayonikela khona. Bayofuna lo ne-remove. Njengoba ekhuluma nje lize lashona izolo ukukhuluma indaba yayo ye-remove kasho ukuthi besadelela kodwa ngoba eseza ukuthi abaka-TV uyakwazi-ke ukuthi azame vele bengilalise ngimtshelile ukuthi udaba lakhe nami ngizolukhulumela. Singakwazi ukusifonela uZamakhanyile mhlawumbe ngoba akasalibamba usisi simtshele sikulelo uhlelo uyena umisi ogcina esedelela kanti uyena wayeyocela wanqaba nakuyena. Okay. Inamba yakhe 063. Uyena bese asifike. Awumesiphinde siza. Noma ungavele uyeke nje futhi. Basayibambe ngamabomu. Yebo sisi. Primary, hello? Yebo sisi. Yebo. Bengicela ukubuza sisi ukuthi njengoba-ke kukhona imbokodo nje yomama eze ngapho ezocela the same remove. Ngicela ukubuza ukuthi izolithola yini usizo yona? Mabephethe nje baba nezinto engiyicelayo. Ngiyabanika ngaphandle kwe-case. Okay. Ngiyacela-ke ma ukuthi wenze sure ngoba singaze nathi sithathe esinye isinyathelo salo lolu daba. Oh. Kanti kwenze njani? Indlela akhulume ngayo. Indlela kushuthi e-English engakhona le ndaba esikoleni kushuthi eyenze nabazali bangabi happy nje bangajabuli. Yena aphelele. Oh. Yeah. Angazi ukuthi usisi engikhulume naye mina personally. Nangu la. Usisi engikhulume naye. Ukhona usisi enginaye, ukhona. Ungabi anosungabi uthe isifuthisho omkhulu akekho. Ngathi mina ukufika kwesikole yimi. Akekho umuntu owafika mina futhi wakhuluma nami ngasho kanjalo. Kanjani sisi ngoba wathi wena uthisha omkhulu akekho ozosayina ngeke ukwazi ukukhipha i-remove. Bacela ukuthi sisi ngisho ingane khona uze waphika wathi nengane imifakazi wathi iqambama. Leyo ngane isho njalo bathe yangisukela. Kanjani ngavele ngibe isilima nje uqambe lamanga. Wathi uphinde wabuya wathi wena kumina ukhulume noMemkhanyile. Sekuyimina futhi cha uMemkhanyile wafika ne-report wazocela ukuthi usinikeze i-remove. Wathini wena wathi uthisha omkhulu akekho uyena wasayinayo. Sabuyela kuMemkhanyile ukufuna ukufakazi ngokuthi Mamkhanyile wawukhona kuthi uthisha omkhulu akekho kodwa namhlanje kuthi uthisha omkhulu akakaze engabi khona. Wathi yena hayi wasijika nayo istory wathi hayi uzoyithola i-remote kusasa ngizofike ngiyifuna. Ukhuluma into engekho.
isikole sethu sinothisha omkhulu sinama-deputy awu-2 sinama-HOD Sisi imini yonke kuhlezi kuhlalelwe wena uqamba amanga. engekho uthisha omkhulu ukhona udeputy awu-2 wayengekho udeputy akhona ama-HOD awu-4 angeke sithi transfer awuyitholi ngenxa yokuthi uthisha omkhulu akekho ngokuzani ukukusukela Alright sisi, ayikho-ke inkinga-ke. Khona-ke omama beza ngapho sisi. So ukuthi bona mabengayitholi-ke sekuzonikela thina-ke sizele thina mathupha. ayikho webhuti into ezokwenza abazali i-transfer bengayitholi kume phethe sengane nepasi lakhe anginayo indlela yokunqaba. Alright. Angiyena umzali wengane futhi nesikole akusona esami umzali une-right of ingane yakhe uma imuvi ayimuvi angisoze ngathi mina umzali mazithathe i-transfer ngithi angifuni. Okay. Anginawo lawo mandla. Hayi ngiyabonga ma. Kodwa-ke bengicela-ke ukuthi nibasize labo mama beza lapha. Uma bephethe isitifiketi nje bhuti ne-ID yomzali wabhalisa ingane ngizobasiza. Umzali wengane makuwukuthi ukude akekho eduze ngenze i-affidavit befike nayo ngizobasiza. Okay, ayikho inkinga ma. Ngiyabonga. Siyabonga nje isikhathi sakho. Siyabonga. Yebo. Hayi, phela kokunye siyathuka ngithi manje. Hayi vele wayezona ngimtshela ithi ngizomfaka la ohlelweni kwawukuthi wathi angabanebeze wangaba nankinga kodwa namhlanje shuthi bambonishile abanye othisha ngoba baningi engizamile ukubaxhuma ngathola ukuthi umuntu omnjani vele ngoba eseyijika yonke indaba ngoba sekufike wena sengakwazi uku-emaila into futhi abungi-emailele yona ngisesesikoleni kothisha ngazama laze lashona ilanga akakaze ayenze leyo nto. Kodwa namhlanje kuwena uthi usengakwazi uku-emaila futhi nje o-deputy baningi usuku lonke wanqaba nje nayo wanqaba. Ngiyabonga ukuthi nje ngisize kakhulu. Asike silindeke laba abanye oma laba ngicabanga ukuthi uzobasiza ngoba vele kwayena nanomba bengafike bese ngamsiza ngendlela sekhuluma ngayo seyakwazi ukukhuluma nomuntu. Okay. Hayi. Sibongeke ma. Ngiyabonga kakhulu ngiyabakhalela kakhulu abasebhukhanana ngoba baningi abantu abahlukumezekile ngenxa yakhe kodwa bayamesaba. So nje mina ngithi ngiyimina abantu mabangayibambezeli umuntu makakwazi ukulibeka obala udaba lakhe. Bakhona abantu abasangamsiza kodwa yena uwusisi ocindezelile esikoleni nje wesatshwayo. Abantu abaningi uyabacindezela. Kanti le yena uphakeme kakhulu uyithwele uyazitshela awamazi omunye umuntu noma ekhuluma nomunye umuntu akamazi. Ngendlela nje abamchaze ngayo noma ungafonela basendaweni uzothi nje we abantu besibacela abaseduzane bebethi we ne-attitude wasinikeza yona ngelanga lokuvala kwezikole sisafunela ukuthi umntwana eye lapha ya njengamanje uyehla ngoba uzwile ukuthi ngizala futhi nakhona bethe hayi kungahanjwa kodwa namhlanje uyangehlula ke masetshelwa lapho mayisehlisa ivoice abamaziyo nje iclerk sisaboko abasasabayo nami bengangitshela ngoba namanje lisangicika nje indlela eliphakeme ngayo lazi ukuthi lona lodwa eninolwazi kodwa mbona manje ukuthi useyaphika njengamanje ngoba sethola ukuthi usekuphi la fonelwa khona usekhombisa ukuthi hayi yena bengal-email umzali mekude ya understand bengeke kuze kufike ekuthenini kusuka umuntu oseThekwini ahamba ayofuna i-report esikoleni ubuyela kawuthulo umuntu ohambayo njengamanje nawe uyamazi futhi wamthuka wamthethisa nje wangamnikeza kodwa manje indaba seyayishintsha. Bonke kunakuma ukwaziyo ukuthi aphakamele ingane ukuthi isizakale imbokodo kodwa singaba yini ngaphandle kwayo. Hayi ngiyabonga kodwa nje yena indlela akhombisa ukuba yiyona nanoma ngathiwa futhi ngiyathola ukuthi khona umuntu ofuthi omphazamisile mangizwa ngayo ngoba bayangazi ngathi bengangifonela bangitshele ngiphinde ngimfake futhi. Alright hayi siyabonga ma. Ngiyazibongela laba ngigwazela ukuthi bangisizile ekutheni isigcine simfonela uthisha ukuthi sikwazi ukuthi sithole i-remove lengane. Ngokukathisha uyakhombisa ukuthi uzolikhipha i-remove lengane. Usayimina bengisayisukumele besakhombisa ukuthi ngeke akwazi ukukhipha i-remove lengane. Kodwa njengamanje uzehlisile uyakwazi ukukhulumisana nalaba asebemsukumelile ukuthi bakhulumisane naye. Ngiyabonga kakhulu ubhuti ongisizile ukuthi ngithi ngimfonela same time izolo akwazi ukuthi afike namhlanje angisize ukuthi sithole usizo.